Impesu iyikhambi lesintu elingenabungozi. Kubantu besifazane liyasiza ukunyusa amazinga e-estrogen, lihlambe isibeletho, linyuse namazinga okuphinde uthole umntwana, linyusa libuyise imizwa yokulangazelela ucansi, likhuphula ukugijima kwegazi nokwenza kube khona ukukhupha kokushisa esithweni sangasese, yehlisa ubumanzi, iphinde iqede nephunga kwesitho sangasese. Ingxube yamakhambi ethu abantu besifazane ithakwe ngemithi ebalwa kuyo onamathela nokuyimithi-ke esizayo kakhulu kubantu besifazane ukuze uthandeke. Iphinde futhi-ke kube khona imithi kuyo le ngxube ehlambululayo ikhuculule konke ongabe khona kuwe ngaphakathi okwaziyo nongakwazi. Amakhambi ethu ayatholakala-ke ngo-50 grams, phinde atholakale nango-20 grams okuwupowder, bese kuba khona nama-capsules awu-30 kanye nawu-60 ayatholakala. Ngaphandle kwamaphilisi, indlela yokwenza amakhambi ethu ukuwalungiselela nge-coke eshisayo. Ungasinda ukuzitholela wakho 068 533 5593.